Siyakhuleka, siyakhuleka, iwe mkabayi kaJama.
emzimbeni. Le mpatho lebo bophethe ngayo injabulo lebo sibonisa yona ayingapheleli la ekhaya kuphela. Naphambili la uyakhona. Ngathi ngahlezi uyibambe kanjalo. Uhloniphe wenze lento oyifunde khona la ekhaya. Abantu basemzini lesisibahlonipha. Ngiyacela bayahlonipha futhi emzini lapho yakhona umama wakho uzobushiye ekhaya. Kodwa umama uzomthola emzini. Umama baba emhlaba malumazi ukuthi umama. So noma ngabe kufaka kunzima kanjani ngoba kukhona lesikhathi kuthiwa uya kwamfazi ongamama ngifuna ukutshela ukuthi uya kwamama. Themba uNkulunkulu uthandaze and walk your own journey. That's the advice mina ngaziva ukuthi be good. Ungafuna ukufana nomunye umakoti wala uya khona noma ufuna ukufana nomakoti wakini noma ufuna ukufana nomama. Be good. I believe ukuthi ukhethe ngoba you are you. Basesizovalelisa sisazi ukubana sivalelisa umuntu esinebhongo neqhaya ngaye siyaziqhenya ngawe. Siyaziqhenya ngawe futhi njena andazi banje ngithetha ngithini. Ana ngizokunikeza amagama u5. Utha, nothe, nothi, notho, nothu. Angasithelo ngitshela ukuthi utha umelele. Thandaza. Uthe, themba. Uthi, thiba. Nami omunye umama bashadile. Ngizokuyala ngithi uqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova. Ukuzithoba yokubambela umshado wakho. Indoda yamthanda umama ubhekisa ikhanda phansi. Indoda ayinelwa. Indoda yamthela ngetray ukudla. Mawushada umkhwenyana awushadi yena yedwa umzimba wakhe. Uzoshada ukuziphatha kwakhe, uzoshada amamudzi wakhe, uzoshada ukuthuthela kwakhe, ukujabula kwakhe, ushada yonke into yakhe. Ushada nomndeni wakhe. Ungafiki lapha ube umuntu oshintshayo ntanami, oshintsha umndeni. Ukuthi umethi angimfuni uanti usibanibani uthi uyabheka vele uyeke njalo ungamthandi kubeka ngiziphathile ingane le ehloniphayo kube ozama ukuthi kube nepeace umbeke phansi uhlale naye ukhulume naye ukuthi kodwa baba how about uyijikise kanje ukhuluma ngokuhlonipha ngokuyithoba awuzibambe ekhalweni ukuthi uyangazi ngubani Unazi kufika sekhulile seyintombi. Akafika ngaye umntwana. Kodwa into engiphambile hlonipha. Hayi. Umpama. Lele. Hlonipho. Hloniphe la. Ongathi akazihlonipha lokho ngabe namanga. Unazi kwasho ekhuluma noPumpkin. Pumpkin, uPumpkin. Umbali pumpkin. Kusho ekhuluma noPumpkin. Anani mnandi, kuthi wavela usayahamba. Uzomthola sethi. Egoba. Uma evisa abantwana
opportunities for yourselves. There are so many opportunities for the young women that are in this room. And so, take advantage of that. Ekuthenini uNkulunkulu ufana nempilo yakho. Cabanga ukuthi isikhathi esiningi we take a detour sifunele okwethu singabe sisafuna lokho uNkulunkulu asibizele kona. Mhlambe kumele siphinde sibuze ukuthi what does God want for my life? Ebese mhlawumbe kobuye kube ngcono. Siza emakhempini kanye ngenyanga. Kwazi ukuthi sekuyona into eyingathaya ngoba uthi wena ubophele emindweni. Ekhaya mangabe kuhlekwa-ke kuthiwa hey hamba uyoyibonela ntombi. Abaphakathi bafuna ukuphuma, abaphumile bafuna ukungena. So ozakwethu ngalawo magama ngifisela konke okuhle. Engizokufisela kona ukuthi naye uma sekuthathile noma ekuthathile ekuhloniphe ekuqhakazise njengoba usaqhakaza ngamanje ekubonise emphakathini kanye nasemndenini wakhe. Angeke ngibe mude kodwa ngizoba mfisha. Ngale nkondlo bengikufisela ukuthi ngikufisela indlelana. Ngithi mama uyithobe uyihloniphe uhlezi uzothini. Ngithi indoni yamanzi isikebhe sentombi ibhakhelile. Ngiyabonga.
Amen.